ukuhamba kwazo kwa lokhu zahamba ukushona kadadewethu. Uma wazo ulama mina ngahlala nazo emveni kwalokho zasuka zahamba. Phindanga zabuya manje ngikhathazekile ngazo. Okubuhlungu ukuthiwa zithandana noMabura. Lo Mabura ke engamazi ukuthi usikhathi sini kodwa khona kuthiwa ilona soka labo ngoba sebethandana naye nabo usethandana nazo zothule ezingane into engiphatha kabi kakhulu tu nalomncane impela kuthando wokugcina kuthi usethandana naye lo Mabura. Anibona abafazi bakhe. Yeso babona phela senemali sobayibona mesenemali. Yabona Okubalekile injabulo yethu asikho masipele ekhaya. Yabona abantu bafana abafazi bakho ngoba ngihleli nabo. Ngoba ngiyabanakela yonke into abayidingayo ngiyabanika into abayifunayo imali befuna uke saluni ngiyabanika ukudla. Yabo uma wabo lo ngithukile futhi ngimbona. Loqolo lincane ulibona nje. Mabura. Ungokugcina neqolo. uMabura. Ulibona lelo qolo elincane olungicela ngalo uMabura. Ngimngaka nje. Ini? uMabura Uyahamba nayo noma angeke ungibone. Hey Imani cha Imani ninesiqiniseko salento lesinqumo enikuso nje manje ninesiqiniseko saso. Ngazi ke ngabe mbali. Uba Ngifuna ukuhamba nayo. kanti ubani omdala Ngoba ayahle nawe la ayahle ngathi uzosimoshela. Uzosimoshela. Ngoba uyabona ukuthi labantu laba bayingendaba lo mama lo. Lo mama lo angeke futhi asambe naye abantu befike yedwa uzohamba yedwa hamba naye wena mpito fike naye nathi sohamba nosibuwe ngazi ngishiya iqhude lihudayo nje nawe ngoba uhamba nezingane zami. Sanibonani, igama lami nguGodleni wakwaMhlongo. Ngilapha ngokuzofuna usizo ngibhalele abakwa Inyoni TV ngenkinga engibhekene nayo. Ngifuna ukuthi bengifunise uThando noMbali. uThando noMbali bahamba mabehamba kwahamba uMbali wabuya walanda uThando. Lapha engizwa kuthiwa bahleli khona kuthiwa bahleli noSibu bambiza ngoMabura. Manje ngase ngithi angifune usizo bakwa Inyoni TV mhlasimpe ibona abangangisiza kuze zibuye lezi ingane kadadewethu ekhaya ngoba ngiyazidinga ekhaya ngikhathazekile ngazo. Ukuhamba kwazo kwa lokhu zahamba ukushona kadadewethu. Uma wazo ulama mina ngahlala nazo emveni kwalokho zasuka zahamba. Phindanga zabuya manje ngikhathazekile ngazo. Okubuhlungu ukuthiwa zithandana noMabura. Lo Mabura ke engamazi ukuthi usikhathi sini kodwa khona kuthiwa ilona soka labo ngoba sebethandana naye nabo usethandana nazo zothule ezingane into engiphatha kabi kakhulu tu nalomncane impela kuthando wokugcina kuthi usethandana naye lo Mabura. Yilolu usizo olungenze ukuthi ngigcine ngize ngibe la ngithi ngifuna usizo la kwaba Inyoni TV. Ukusukela emandulo angikaze ngizwe mina umuntu ethathe izingane ezilamane eswini azenze intombi zakhe zilamana zibe intombi zakhe engagcini lapho aphinde ahlale nazo engalobolile abe nesithembu esingekho emthethweni sengane zandawonye ezilamanayo. Namhlanje ke babukela isibhalelwe uGodleni wakaMhlongo okuma osekhulile. Lo ma osibhalelile umamkhulu walezi izingane okuthiwa seyihlala noSibu okuMabura. uMabura oseyiphendule amakhosikazi akhe ukhathazekile uma into ayidingayo udinga ukukhuluma nezingane izingane zibuye ekhaya udinga ukukhuluma nezingane ezizizathu okuyisona esenze izingane zahlala noMabura. Izathu esenze izingane zadungeka umqondo noma zadomeka umqondo zayohlala noMabura. Ayilobolile le ndoda uma sizwa ayenze lutho kodwa izingane ziduba ekhaya ngesimo sokuthi akayizala umama noma ngesimo sokuthi uma wazo sadlule emhlabeni zayohlala nesoka. Asikwazi ke okuyinhloso yazo noma asikwazi ukuzenza zagcina ziholeleke ekuthenini ziyohlala noMabura. Ake ngithi nje mina babukeli amalandelane no usubscribe lapha ku channel yethu Inyoni TV. Dabei sime khona la. Sime khona.
Hayi asike sehleke yami. Sofane zama ukumfonela uthe usibu. Yebo. Oh, okay. Ayes. Umfonele. Kodwa wakwamfonela unjani ukudelela? Akayena umuntu odelelayo. Ngane yami yena akakhomba indelelo. Mangikhuluma naye ucingo uyalivala. Uyalivala. Yebo. Hello? Ingakho Kunjani mfowethu? Ngiyaphila bafomba kanjani? Hayi ngiyaphila. Ukhuluma nomalandela la wesibu kwiNyoni TV kunohlelo esilenzayo kuthiwa kwenzakalani. Sure. Yeah. Ukhona endlini bafo? Hayi bo ndoda vela ngibuza ukuthi ngikhona endlini. Uzongenzani? Ukuthi njengoba ngibuza ukuthi ukhona yini endlini mntamkhulu kunenkulumo bekade sifisa ukuthi sikhulume nawe kunembuzo kade sifisa ukuyibuza njengoba kade ngichazile ukuthi iNyoni TV vele indlela esisebenza ngayo kule show esiyenzayo sesithanda ukuthi mhlambe kube khona imibuzo esuke soyibuza umuntu uma ukuthi kuno double dinga yena ngoba kunenkulumo ekhona la wena bafo wena sibuku kunenkulumo ekhona la edinga wena kahle ukuthi mhlawumbe uyiphendulele kuyona ngoba ezinye izinto sesithanda ukuthi sithola amasayidi omabili ngoba kunenkulumo engeyinhle esitholile ngawe uyabo sabantu hayi bo kanjani nginganje sabantu abafana nezintatheli nje yabo so ke ngicabanga ukuthi mhlambe nawe into engakulekelela ukuthi iside lakho silizwe kule nkulumo le engifisa mhlambe ngidlulise kuwena. Oh bafo okay nithi nikephi nendawo Hayi ukuze ubone nje mfethu ukuthi sabantu abaserious kangakanani ngale nkulumo sila ngaphandle la nje ngaphandle la kule ndawo ngathi ipark la opposite nale la kuleli side le ndawo yamasipala. uthi ngiphume bafo uthi ngiphume Yeah mfethu alright siyabonga. Sure. Yeah hayi nezwakala ukuthi umuntu ongathi uthando bathi ke somlini hayi mama ngapha. Hey khamba kanjani? kanjani mfethu Sure. sure Hayi mina mfethu umalandela lapha ekufonela. sure manje makamera Hayi angithi ngichazile na mfethu ukuthi njengoba siyiNyoni TV sabantu abenza ishow yabo so vele phela ukuze ishow ibe ishow kufanele ibe ishow ngawa amakhamera. mfethu kahle kwenzakalana kahle la ungitshene mfethu manje kodwa engayiboni kahle Cha phela abafo awukwazi ukubuza ukuthi kwenzakalani ngingakuchazeli yabo so kufanele ungilinde ukuchazele then ke bese siyakwazi ukuthi sikhulume so njengoba kuchazelele efonini igama lami ngumalandela ngisuka kwiNyoni TV ishow esiyenzayo uhlelo kuthiwa kwenzakalani la khona ke esibhalelwa khona umuntu osuke nenkinga ethize mhlawumbe nomunye umuntu efuna ukuthi kube nempendulo afisa ukuthi abuzwe kuzona uthola ukuthi mhlawumbe usezame kaningi nokuxhuma ngefoni manje mina ngingena phi ke lapho ke mina ungena ekuthenini ngokubuza ukuthi uma uyamazi nasondela kuyena uyamazi angimazi mama awumazi ngala sho ukumbona nje manje sukela nimqala ukubona. hayi angimazi awumazi uMamhlongo hayi nomhlongo hayi angimazi hayi okay ma uyena umuntu ezize kuyena Yebo. uyena Yebo. kahle kwenzakalana lebafo kahle kwenzakalana ungichazele wena manje ngiyabona hayi la ukhonto engayiboni kahle uyamazi uMbali Mbali
Umbali mfethu. Umbali ngibuza ukuthi umbali uyamazi. Umbali ngiyamazi mfethu. Ngiyamazi. Uyini naye? Umbali ngiyamazi mfethu. Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu wami. Uma wakhe ke lo. Hoyibo. Uyena uma wakhe lo? Ya uma wakhe. Hoyibo mfethu, hoyibo. Hayi bese ngikhona into engeke mfethu. Ya uma wakhe. Wena uma kaThando Nombali. Kanyama awuqala ukungibona ngike ngakhuluma nawe. Ungibingelela wathi uzokhuluma nami. Ngithe sengitholile ukuthi wena uhlala nengane yami ngathi ngiyakufonela nivele lilikhathe down ngithi ngiyafona until now that's why ngize ngathatha lesi sinqumo sokuthi ngikwazi ukuthi ngithola abakwa bengisize ngoba ngiyakwazi la nihlala khona. Ya mfethu iyona into esize ngayo. Uma usezame isikhathi esiningi ukuthola even namadodakazi akhe zama ukwathola. Kodwa manje engazo ukuthi wena umuntu ogodla ingane. Hayi mfethu ukuthi konke engiyaziyo mina mfethu mhlawumbe ongayazi angakutshenanga yona lo mama. Yabo nje mfethu ngiyathuka ukumbona lo mama nje mfethu ukuthi ezela ezongizela namakhamera kanje ngiyathuka nje mfethu ukuthi lento ayenzayo yenza kanjani. Cha phela uma uyenziswa into ukuthi ufuna izingane zakhe. Wena izingane zakho ongafuni nazo even izingane zakhe angazi noma umbali kuthiwa ashintsha inamba noma kwenzakalani uyabo ngenxa ukuthi wena umuntu osushaye umthetho phezulu kweingane ekuthenini izingane ziqhelelane nekubo ziqhelelane nomuntu okuwumzali wazo iright in lo naye umbali beshintsha inamba nje uyena umama ozashintsha inamba ngicane ukumbona mina ngicane ukumbona umama mina umama ngicane ukumbona uyena wenza umbali azashintshe inamba yena ngoba manje umama linetori eningi mfethu uma sisuzizwe kwezitori mhlawumbe waye wena ungavele usakazeke phansi ndoda. Uma uthi unezitori eziningi iziphi lezo zitori ezenza ukuthi wena ubambe izingane ube umzali phezulu kweingane iziphi lezo zitori esezingaka ekuthenini wena usungaba nezo einganeni ekuthenini izixhumana nomzali wazo iziphi lezo zitori? Awona mfethu yabona nje mfethu ekuningi mfethu angazi mfethu mhlawumbe ngibize bona umbali echazelene noma Okay ngicabanga mhlawumbe into ezobalula iyona leyo ngoba phela nathi yonke esizele uma into ayizele uma mhlongo udinga izingane zakhe udinga ukukhuluma nezingane zakhe udinga izingane zakhe ibuye ekhaya uyabo Ingane yami ngiyazidinga ngidinga ibuyini uma udinga izingane zakhe hayi asibize bona umbali beyichazele bona udaba lo kodwa ngikunika kodwa amathemba ma into esengizwile sekuningi kakhulu angikuningi nje amathemba ezakhona ingane yami usosho kanjalo hayi phela ma kuya nangokuphila ukuthi umuntu uphila kanjani la esuke khona ihleli khona wena ma wena ingane bungayiphethe nesi maye le kwashona uma wabo uthatha block le kwashona uma wabo wena wazenzela umathanda einganeni ngizela umathanda einganeni kodwa sobafoyela kodwa bezele bona kodwa ke manje noma ngabe ke bafuma mhlawumbe khona into ayenzeka kodwa ikhona into egugunyaza ukuthi ingane uhlale nazo wena hayi phela bafa akusho mina basho bafa akusho mina akumina engizosho akusho mina sozwa ngazi ingane maseyifika la akusho mina ukuthi mhlawumbe kanjani sacela usicelele bona izindaba singabafoneni noma ngihambe ngibalani hayi no bafonela ungabalandi sicela usifonelele bona Yelo mbali hamba kanjani nami lalela ngicela uphume uze la ngaphandle epark kunesimo esiphuthumayo ngicela uze fast nje mangenzeka uze nayo uThando hawo uzobona khona masufikile kephuthuma all right hayi bakubayeza bafu kuyiqiniso ukuthi sekuyisithembu sakho ingane hayi ngiyazi ke lonto ke mina angiyazi lento siyishoyo ukuthi lento eyishoyo nje ukuthi ithatha ngathi cha kusho mina kusho uma ukuthi wena izingane usuzenza isithembu sakho ingane ujola nazo zombili wena ma uthatha phi ukuthi njalo nabo wabili
Ngiyakwazi ngani yami ungabe usangibuza lokho. Angithi wena sekungaba abafazi bakho lapha ngoba ube khona nje lapha bakho. Hayi ma unephutha ma. Umbali uthando sengigila imkhuba nje. Hayi ma unephutha ma. Mina nje ngitshela noMbali. Nihlala endlini eyodwa. Uthando engane encane ngayenzani ingane encane because uthando omncane. Ngane kakhulu uthando lesiphethe. Ma yena nangathi uma nihlala endlini eyodwa nihlala kanjani endlini eyodwa? kanjani endlini eyodwa? Cha phela bafo siyaba khona isikhathi la khona sokuthi masifuna ukujabulisa mhlawumbe. Yabo mhlawumbe siphume mhlawumbe noma mhlawumbe uThandona aphume aye eThekwini athi uyobona abantu. Iqiniso lakhulunywa uThando. Hayi mama uThando. Ngoba wathatha uMbali nje washo khona ukuthi umphethe kahle. So kushuthi ngoba ubaphethe kahle nje washo ukuthi uzokwazi ukubakhava ubaphethe kahle uzomelana nabo. Ngingatshelwa uyena uThando. Hayi ngeke. Okay. I-message ngoba ngakhulumanga kimi nami 99 kodwa wenza i-message kumina kodwa ekhuluma kubangani bakhe. Okay mina mfethu umuntu wesilisa mina isithembu ngiyasithanda mina self. Akurong ukuba nesithembu. Kodwa ngicabanga ukuthi iphuthe likhona la isithembu sakhe asikho emthethweni. Okay kungekho okay ake ngibe eceleni esithembu. Ukuhlala nomuntu ongamlobolile akukho right. Wena uhleli kanjani noMbali? Sokumbeka eceleni uThando. Uhleli kanjani noMbali ungamlobolile? Phela mfethu sangithi ingane ihleli kahle lapha mina. Ngibuza ukuthi mina uhleli kanjani nomuntu osifazane ongamlobolile? Ibizwa ngani leyo nto leyo? Uyiphathela uyabuza. Ibona mali lapha. Ibongani yami. Oh. Yebo njani? Ya. Zane niqhawule. Igama lami nguMalandela. Ngisuka kwiNyoni TV. Ohlelweni kuthiwa kwenzakalani. So isebenza kanjani iNyoni TV? iNyoni TV uma kukhona umuntu ofisa ukutholelwa abantu abathiza akhulume nabo ngoba bengasatholani emafonini babhelela thina kunabantu abasebenza ngemuva abasicheckelayo ukuthi labo bantu abasuke bedingeka ngabe bahlala kuphi babantu abakanjani. So ke la size kusibo niyamazi uMalo esamba naye. Angezwe? Siyamazi. Niyamazi? Yebo. Oh, unimazi kanjani uyini kunini? Umamkhulu wethu. Umamkhulu. Mamkhulu izona ingane. Yebo izona. Yebo. Kade sifonile la, sifonela uSibungu. Mana ke uzoqhubekeke amakamera. Angithi ke sisi njengoba ngichaza nje ubani igama lakho na? Uthando, uMbali lo. Sisi uThando njengoba sishuthu ngiyakuxolisa lokho bekufanele mhlawumbe ukuchaza ekuqaleni. Njengoba sishuthu angithi ngithe siNyoni TV mangiqala inkulumo. Senza uhlelo ekuthiwa kwenzakalani okuyishow. So ke ukuze kube yishow noma kube iNyoni TV. KuyiNyoni TV ngamakhamera. Kuyishow ngamakhamera. Abantu abasibukayo basibuka nje ngoba sisebenzisa wona amakhamera. Yabo. Ukuthi kobuka thina. Hayi ukuthi kuzobukwa nini. Manje izoloko ukuthi ubani kahle ngempela bese ubavele kahle umbizile. Mhlambe ma ngicela sehleni ngicela usondele camera ngicela sehleni somani la esemotini. Angithanda abantu bezwe indaba zethu yabo. Thousands somani ngala. Osume ngapha ma. Ngicela ume ngapha ma. Ngicela kuma phakathi kwenu, ngicela ume ngapha ma. Ngicela nje sime sibheka ngala ngasendla. Okay, ma ngicela ukubuza. Ingane zivezwe ukuthi ekhambeni kwamawazo unesandla. Kuyiqiniso lokho. Angikwazi ngani yami. Mina ingane kababa yakula ekhala ngento eyayikhuphuke lokho ekhala ngento emshisayo ekhuphukayo. Kwaze kwababala ke kwashaya isikhathi ke wasishiya. Niyalibona inephutha enilenzayo
Mbalini noThando lo ukuthi nisebenzisa amagama ukuthi ninento ufakazi bokuthi umuntu owabulala uma wenu umamkhulu wenu. Ngoba into enjalo ngisho ngame enkantolo ayinabo ufakazi. Ngicabanga ukuthi kodwa yena iqiniso uyalazi. ngicabanga ukuthi kuyinto eyiphutha leyo ukuthi igama nilimise ngembaba kumuntu omdala ekuthenini uyena umuntu waba nesandla ekubolaleni uma wenu. Ngento eningenawo ufakazi bayo. Sinawo. Ninabo. Wena umkhohlezi ubabazile babaza. Umalume wethu ula. Sathi senze meeting lapha endlini wangabi khona. Kufuna ukuchaza lento ukuthi lo mamkhulweni uyi impela. Because kwavela ngisho lapha emathambeni ukuthi uyena. Njengoba ethi khona into ekhuphuka vele awayekhala ngento ekhuphukayo ngoba wamdlisa. Ingakho nje. Washo umalume ubheki washo ukuthi wena mamkhulu wadlisa udadewenu ngoba ufuna imali. Uphikisa amathambo. Ubheki lo washo lokho. Wathula kodwa wena. Wazi yonke into. Uyakwazi ngani ngani. Hayi. Wathula wangaphendula. Uphikisa amathambo enkantolo. Wabizwa kumithengi yokuqala, wangaphendula wathule. Kweyesibili wangaba khona. Akazange azayi-attend i-meeting yomndeni. Wawungafiki ngani? Mina kangitshenanga ngani. Uzokutshela niwazi wena. Cha kumele ngitshele phela utshela nina mina engangibuzi. Uzokutshela ini wazi mamkhulu. Yini indaba engangibuzanga? Ekubuza ukuthini? Etshela nini indaba enkulu kangaka? Wemamkhulu uqala ukuzwa ngathi lokho. Uqala ukuzwa ngathi qabuka. Wena uhleze nje na. Wazashonelayo kubabazi. Uhleze nje. Khona dambile nje uhleze nje. Wabe ngithi mina sibabize nawe awuthanda uthule phela sesikhuluma hawu yini manje Hey imani bafethu yazi mina bengayitshela ukuthi lento ngizoyifice kanje. Okay. Actioneni kwamaweni ngizwa nibala indaba yamapolice. So ingena kanjani? Ingena kanjani? Yena umamkhulu ebe beneficiary ngitshela ukuthi uyena oyibeneficiary. Ngisayakhokha manje imasingcobisane umamkhulu ibeneficiary kanje kwathi eshona ngicela ukuthi hey sacishe samgoqa kwamele ukuthi thina siphante nosiswami naye usibulo kwamele ukuthi ahambe obone wenza umkhusha umthini ngoba sasizobona yakhe wahamba wegoli sathi ukuthi unangu egoli kanjani ngezinto imali soxoxa kanjani ngoba sekwenzile kahle wena manje ehamba nawe ngicela ukuthi senzeni sinike lutho thina. Abona lo wena zama engane. Uma esebenza ubusuku nomini esebenzela izingane zakhe. Uhleli wena mamkhulu angikwazi nokuthi wakwasebenza apha empilweni yakho wena. Hamba nisiza nezikhohlakane. Nyasiza yini yona la nyoni into nisiza nezikhohla. Ziphe zakhe ingane bemama nishadile. Nishadiswa wena ngezimali zama. Mina ngihleli ngoba nakho senihlangene ukuthi nginikhulisile nganiphatha unyoka engasekho senihlangana nami kanje. Ubusincenga ngoba nakho zisakhona lezo imali. Nazo futhi nje awusinikanga nento etheni. Zanento laphela nje wangasazi ukuthi yini thina. Ngabe phobu nikhulisa kanjani mangabe kungukuthi nithi le mali ngangidla ngene. Niqokani? Ngoba wena Thando lo mbali uhambe nawe zolo lokhu. Before uzuqhube wenze njani ufuna nalabantu elohamba nawe benesicephe awufuni ngani background. Ihistory ukuthi iphumaphi. Awufuni ngani? Kwamanje usuzothumela ngabantu. Angithi lethi ikhanda nje uyaza kuthini kahle uyasazi istory sonke yini uyasazi yini akakutsheli ngani mina akutshela ukuthi manje wena thina usibona nje sinje sabantu uphila nami nangumuntu osenza right lo nje akasazi akakutsheli phela vele senibona sekuyihlo ngeke mina ngize ngimlande mina udadewethu okay into ebalekile mina ngikho esayidini lakhe angikho futhi esayidini leni ngisesayidini la kwaNyoni TV nami la ngiqashwe khona la ngisebenza khona le Nyoni TV yakho ayike siza abantu abadinga ukusiza ngempela okay kunephutha eningaliboni kuyo yonke lento angithi nje manje nijikijelana ngamagama anganisizi nina lamagama eniwakhipha kuyena awanisizi naye lento enibala enithi wayenza njengamanje njoba sila ayimsizi naye mhlawumbe kukhona kuyisola ke mhlawumbe ikhona enye inkulumo angathi mehleli nani phansi singasasekho emakhamereni afisa ukuthi ayikhulume kunina ngoba inhloso yakhe ukuthi abuyisane nani njengengane zikasiswakhe awusitsheli nje lokho
Ubekade ehlaleleni sonke Hayi, lesikhathi sabonga, awusitsheli. Cha, angithi ubhalele thina nje ngoba inkinga ngoba yena umhlaba usumshayile. No, uthi thina siza umuntu osuke engasaba. Okay kancane ma. Thina siza umuntu osuke edinga ukuxhumana nomuntu othize angasamtholi. Akena yini ukhumbule khanje lento ufuna umuntu olahlekile kanjani? Wena nje la usicela yona ukuthi uhlala phansi xa awusitsheli. Ngeke awungasilayeli bandla. Cha, nina nithenifika la nakhwela nadilika phezulu kwakhe. Bemina sithini ezosibisa ngamakhamera. Ayiphele leyo nto. Usixolele nje. Hey, Thando kodwa akusindlela ukukhuluma le. Shothi sorry ke shame. Akusindlela ukukhuluma. Ngoba nje wangifundisa ukukhuluma ngeke mhlambe ngiyazi. Ngoba kugcine nomamkhulu wenu, umamkhulu wakho. Wangifundisa ukukhuluma ngabe ngiyayazi nje ukukhuluma. Okay, mamkhulu. Yini oyifuna enganeni ke nje manje? Ufisa kwenzakaleni? Sesithina umsebenzi ohlala sesiwenzile. Sesukuthathela sakubeka enganeni. Nazi, ikuphi ke manje uyazizwa ingane zayikhulumela? Ikuphi kokufisa enganeni sikwenze sibone siyavumelana yini ngakho? Engufisayo einganeni ngifisa ukuthi zibuye ekhaya. Ngoba losibu ezilokhu zingitshena ngaye kwalosibulo akaziwa ngisho isidalwa lapha ekhaya. Zona kodwa ebuhleni nasebini zingezami ngoba nje unini engasekho wayishiya kimi. Kusho ukuthini ma? Kusho ukuthini ngoba phela mningane ngiphethe kahle. Hayi uNkulunkulu ngiyazi. No mfethu awukwazi sibu. Awukwazi ukuthi uthi ingane. Awukwazi ukuthi uthi ingane uyiphethe kahle ungalo. Awulobolile mfethu, awulobolile. Ya bafo phela okubalekile. Noma wazi ukuthi ufana ulobolile. Okubalekile ukuthi umuntu ahlale kahle. Ukuthi umlobolile, mehleli kahle nje la ehleli khona, ku right. Wenze ngathi yabo nje mfethu, wena ulobolile wena. Uthi njengamkhulu ufuna yona le mali. Anginaye phela umfazi mina. Anginaye phela umfazi mina. Ubona ke ukuthi yena unabo. Musa nje phambili. Anibona abafazi bakhe. Sobabona phela mesenemali sobayibona mesenemali. Yebo yabona okubalekile injabulo yethu asikho emasele ekhaya. Yabona abantu bafana abafazi bami ngoba ngihleli nabo. Ngoba ngiyabanakela yonke into abayidingayo, ngiyabanika into abayifunayo, imali, befuna ke saluni, ngiyabanika ukudla. Abafethu umama wabo lo ngithukile futhi ngimbona. Loqolo elincane ulibona nje. Umabura. Ungokugcina neqolo. Umabura. Awusho kanje. Ulibona lelo qolo elincane olungicela ngalo umabura. Ngimngaka nje. Ini? Umabura. Uyahamba nayo uma. Angeke ngibone. Hey Imani, ninesiqiniseko salento lesinqumo enikuso nje manje ninesiqiniseko saso. Ngiyazi ke ngabe mbali. Uba Mfana uhamba nawe. Kanti ubani omdala Ngoba wena? ngathi nawe la ngathi uzosimoshela. Uzosimoshela. Ngoba uyabona ukuthi labantu laba bayingendaba lo mama lo. Lo mama lo angeke futhi asambe naye abantu befike yedwa uzohamba yedwa hamba naye. Wena mpito fike naye. Nathi sohamba nosibuwe. Ngazi ngisho iqhude elihudayo nje nawe. Ngoba uhamba nezingane zami. Wosibu. Uzayo mfana. No, uma ngicela ungene emotini. Ngicela ungene emotini. Sondela. Ngisho usibu. Cha sondela la. Hayi no nina ngiright ngani. Sondela sibu. Sondela. Kodwa ufike uyibona kodwa nawe. Yima mfethu. Kodwa yabo mfethu sikhulumisa nje amadoda. Ekugcineni mfethu umzali wazo lezi ngane yabo. Mhlawumbe ingane nje zikhulunyiswa nazo ukuthi zisadiniwe. So kuyangithusa mina ukuthi wena ube ngasayidini lazo. Ekubeni mfethu kumzali wazo. Kubalekile la ukuthi umuntu ahlale kahle, abe comfortable la ehleli khona. Lo mama walungile. Ngeke ngitshela ukuthi umuntu angabulala uma wakho, noma uhlala still uhlale naye. Lo muntu nawe uzokubulala, ingane zakho uzoyibulala kwayizona. Cha kodwa shuthi ufuna ukulungisa phela nini? Ayikho into ezolunga, umphefumulo waphuma. Okusabuya izokwenziwa njani? Tshena mina. Okay, uzohlala nelezi ngane kuze kube nini? Uzohlala nazo ingane lezi mina ngizohlala nazo. Kuze kube nini? Hawu nto mina ngiyaphanda. Yabo mina ngiright, yabona la ngihlala khona. Ngiright, ngisendaweni eright, ngiyaphanda. Yebo. Yini sene? Hayi baba. Usilawula. Asathi into ezokwenzeka la. Naye hamba kuyena. Ezokwenzeka la. Ngathi uzosimoshela nendlela ihlala ngayo siright. Okay, ngicela ukubuza. Nisangazivumela masingathiwa siyabuya ngelinye ilanga. Nibuyelani? Hey, sixakekile. Mina nginelisekile ngenkulumo. Nizobe nibuyelani? Unesekile mamkhulu, nasasiphuthu mamkhulu lo. Unganeseki nje asathi ungena. Xakekile. Awuhambe Thina sinelisekile senitshelile bekufanele sinitshele kona. Bafo ngeke bafo.
Uthatha mamkhulu wakho. Uyenayo mamkhulu. Ipantsula. Hayi leli ipantsula leli. Hayi angiyazi lento mina.